Siyabingelela nonke emakhaya. Namhlanje size mpofomo. Bonke abantu ngomgqibelo ekuseni kube kuyilanga lesibutho kwaNtombela. Bonke abantu ngomgqibelo ekuseni abazophalaza abazogqoka. Ekuseni kuzobe kunjalo. Ekuseni inkumbulo ngo-9 yaqala vele esifuthweni. Wonke umuntu onenkinga enze nenkinga yakhe. Ngomgqibelo ekuseni uKize Road eMpumalanga Hammersmith enze nenkinga yakhe. Ekuseni ngomgqibelo kuyageza wonke umuntu uzongena esifuthweni. Nonke babukeli emakhaya. Udokotela wenu umgibe wensizwa uNtombela. Nikhumbule ngiseMpumalanga eHammersdale e-Unit 4. AbaseMpumalanga bangathi ngiseMpumalanga Province cha, eduze nje neDurban noma eduze neMaritzburg. Nikhumbule ngomgqibelo wonke umuntu onenkinga uthi unenkinga uyangena esifuthweni ngo-9. Wonke umuntu onenkinga uyangena esifuthweni ngo-9. Isifutho samanje bayasazi abanye sakwaNtombela ongena kusona bese izinto kuphuma zenzeke izinto zakho. Nenhlanga-ke kufanele ukuthi umuntu njengoba sengena ihlobo, njengoba nilibona izulu lokhu lishintsha liduma, nawe njengoba yimile ihlahla shintsha inhlanga egazini, kube nenhlanga oyifakayo zenhlanhla noma inhlanga zokuvika izimpi nezokuvika izitha. Wazi ukuthi uyayishintsha inhlanga ngoba nabathakathi nabo bayashintsha. Njengoba uhleli nje nawe shintsha iy'khonkwane ngisho ekhaya kwakho, shintsha iy'khonkwane zokubethela ngoba mhlawumbe wabethela ebusika, kufanele ushintshe-ke manje ubethele ehlobo ukuze izokwazi into ukuthi uvikeleke, uphakame ube namandla. Ngomgqibelo kuyangenwa esifuthweni ekuseni ngo-9 nikhumbule. Kuyahanjwa futhi kuyiwe emanzini, kuyiwe empophomeni. Abafuna ukugezwa bayagezwa, kuyiwe empophomeni ngomgqibelo ngo-9. Ngiyabonga kakhulu.